Washaya ibhodlela lonke leSmirnoff waliqeda ungalidishile. Umfoka bani inkabi yami? Umlilo. Ubhodla umlilo. By the end of today, ubhodla umlilo uyobe ekhuluma isiNgisi. Awungeke, ubhodla umlilo ngeke azasikhuluma isiNgisi. Noma engeke azasikhuluma isiNgisi, but he will love it. Instead of ukuthi ubhodla umlilo ashaya abantu abakhuluma isiNgisi, uyobe eshaya abantu abakhuluma isiZulu. This is the rise of isiNgisi. Ubaleka uyaphi uyindoda? Awu nkunzi. Hey yo, what the? 10111 sihlaselwa ubhodla umlilo la kwaMayimayi. Asizange sakhuluma isiNgisi, uvele wangena waqala ukushaya abantu. Yebo. I am the fire breather. Thatha lento. Sondela umjeke. Kusondele bani? Wena musa ukujwayela kabi mina. Hlezi sithusa la uthi wena uyashayana. Covid baba. Angisowubabakho mina. Uyibhola umlilo wena lo. Ubhodla umlilo ukuphi? Hello magogo. Magogo. Khohlwa amabhiya ngithi mina ngiwatholile amajita awu2. Ngenze njani? Oh ngibanqamula amasende. Hayibo, angeke baba. Isizonqamula bani amasende lemfene? Oh okay. All right gogo. Fede majens. Qala ngubani? Hey, cala ngobabakho na babuni. Awuthi ngicale ngawe. Ngathi ukhuluma kakhulu. Ah, ngathi unedatha. Une airtime. Eh? Ngicela ungangibulali ney'ngane eziwu-8. Pho ubani ongenazo iy'ngane? Ayikho ingane engazalwa wuwe wena. Wena uzibonile. Hey, shut up nina. Ningiphathisa ngesiyezi. Wathi ngiyopholisa ikhanda ngiyabuya. You should decide ukuthi ngicala ngubani. Mangibuya ngifuna ukusebenza. Bathi gijima uye ekhaya ulande isibindi. So ngiyofika ngithini kubhodla umlilo? I'm from the future. Awu phela isibhaxo leso. Ngizovele ngithi ngiphuma kwenye indawo. Khona omunye umuntu ozenza ubhodla umlilo. Uyamosha hi ubhodla umlilo uyovela acasuke. Ya lo muntu ufana nawe. Ushaya abantu uyamosha kakhulu. Kodwa nawe khona into ethi ngikushaya. Mina ngingumuntu ozilungele nkosi yami, ngingumuntu ongahluphi bantu. Ubhodla umlilo from the past agreed to come with me. I had to pull the big guns. Akekho umuntu ongashaya ubhodla umlilo uma ngingasihuye ubhodla umlilo. Igama lami uNgqondongqondo, udokotela uNgqondongqondo. I am the owner of Ngqondo Industries. I've created the anti-viscerum for one thing and one thing only. Revenge. I want uBhodlumlilo to pay kulento ayenzile. Ngangijabulile ngiyitshela ukuthi finally ngizoba nomndeni wami. Hayi bo babakhe uyahamba. Khona into ekumele ngiyilungise. Khona into e-wrong dokotela. Hayibo, isiqhwaga ke lesi. Ngathi ubhodlu umntana kabhodla umlilo. Awu shame unesibindi ntombo. Mind your own business babu dokotela. Asukubambe right handed my sister. Nina yini eniqokisa amadoda amabhaji? Fuck off man. So manje uzombiza bani? Ubhodla intuthu. Mina ngizomkhomba ukuthi umfazi wami, amehlo ami, konke lokhu uzokubhadala. Officer Mazibuko, ziyakhala manje ubhodla umlilo bavele bamphonsa ngebhomu wayigwinya waqhuma nayo. Sawubona Zwidi. Ulibonile iguzu lami elisha. Likhotha olikhothayo. Ungalikhothi into elizomkhahlela yona. Officer Mazibuko, le ndaba iqala ukuba ingozi kakhulu. Khona into engahambi kahle. Wayengathi uyangijelasela Zwide. Yini? Awulithandi iguzu Officer lami. Mazibuko, buka la. Buka amehlo akhe. Ngiyakutshela kukhona into engahambi kahle. Ucabanga ukuthi bamthakathile. Angazi kodwa abantu bathi umsebenzi kangqondongqondo. Manje ubonakala ngathi ulahlekelwe na ingqondo. Officer Mazibuko, le ndaba i-serious, we need to do something about it. Masikhulume isiNgisi. Awuthi kancane Cha angifuni into eziningi, ngifuna ungilethele nje kuphela ubuso. Pause khulumelani isiNgisi. Oh! Uyalazi udaba. Uzophela ushuni wesiNgisi. Asale siyekhona Zwide manje usameleni uyayivumela. I keep an eye out for the numbers, let's stay in contact, synchronization. To infinity, even beyond it. I am a common, no destination. A lot of things I am above, and there are a lot of things that are above me. Do not trouble the people I love, 'cause